Asibingelele obingelele baba udokotela baba Sizwe baba Jabulile mfana muhle njengekehlelo namhlanje sithatha ithuba elihle lokuthi ake senze ama video mase sinithumeleleni mase sixoliseke ukuthi kulabo bathi mesikhuluma mase ngathi mhlambe kubhekiswe kubona nokuqonde sisuke singaqondi ukubhekisa but sisuke sifuna ukuqondisa bona awukwazi ukuhlala ekhaya una 52 awukwazi nje ukwazi ukuthi ngabe uhlala ekhaya lokho ufuna sikukhulume nje akwazi ukuthi ngabe indoda uqala icule esontweni lokho ufuna sikukhulume nje kunezinto nje ubona ukuthi lento nami engizenzayo zirong lezi zinto ngisho ukuthi ngixolisa kakhulu akusuke ngabhekiswanga kwena kodwa suke siqondisa kwena nje ukwazi ukuba umjitho emailness qize nje kuyilokisha usutshela igebengu ukuthi emailness awukwazi ukuyenza lento leyo mhla 20 babudokotela uzovala kunezinto engizenzela abantu ezinkulu kunezinto ezenzela abantu ezinkulu ekufuza ukuthi mezizenza sizenze kodwa sazi ukuthi sizophothuleka ngoba wena uma uzofika ngomhla ka19 ufuna into serious ayizulunga umhla ka19 uzofika ngomhla ka20 usuke sivala ngalo obvious kinomuntu mina ongena ngo6:30 ophuma ngo12 obvious lo muntu uyanyampuka ngo12 khona ongena ngo7 uyaphuma ngo2 khona ongena kanjalo ngo8 uyaphuma ngo4 kanjalo bayadetector baphunguka abasebenzi meaning that uzongasizakala kahle ngicela ukuthi abantu bazi ukuthi nje why am I saying that kunabantu abayeza kuba udokotela ngenhloso enhle babudokotela ngizofuna isigqoko semali ngizofuna imagic wallet ngizofuna imagic money bag ngizofuna amadoda ahlala okhambeni ngizofuna amadoda adla amasi lezi zinto zonke lezi zinto lezi needs time njengami ngichaza nje kunabantu abathi babudokotela mina ngizofunani isigqoko semali ke sesihlukanisile kukhona esika 30,000 umuntu wesilisa uphatha 30,000 futhi wesifazane uphatha 30,000 zihlukene kodwa ke uzongitholela isigqoko sengane umfana wena wesilisa wena wesifazane uthola isigqoko sengane entombazane kulungile sifine lo umsebenzi loyo u30,000 rand lo umsebenzi loyo awuwona 1 days u1 to 2 to 3 days ku depend ukuthi zonke into ozengazo seyihlanganile nibathi zahlangana ngokusheshsha yini anganoma that does not make sense komunye umuntu mase ngiba khona ke lesi sika 50,000 lesa 50,000 sihlukile ke sona kulesa 50,000 awufiki nalutho yilabo abathengayo laba abaku first end ba 30,000 ibona ke kufuza ukuthi babe khona bethe wena uthenga ilutho uhamba nami uma uyothenga I repeat awuthengi lutho uhamba nami uma uyothenga uma usuthengile uphinde futhi uhambe nami kunendawo lesigqoko efuna sisihambise khona kuqala before bese siyasebenza asikwazi ukwenza lutho singasihambisanga khona you understand leso sigqoko ke leso ke sisuke su 50,000 uma uthi ngizohambisa umuntu wesifazane lapha nakufuna afike egqoke imefaka ibhloko efuna afake ingubo ngaphezulu ngoba yena wesifazane befika befaka ibhloko sikuba umuntu ofaka ubhemude mina neskipa phezulu lapha naka awungeni ke kanjalo ke mekuthi nje ufaka ibhloko efuna phela aqoke nengubo futhi ngaphezulu mekuthi lo muntu wesifazane unesibindi uzothatha lesi sika 50,000 nendoda futhi ayihambi ifake ikhindi lapha ufuna ifake nje iqoke nje kahle mase sengiyihambisa ke thereafter mase kuzoba khona ke imagic wallet ne magic bag it is ngifani futhi imagic wallet ifuna unyawo lonwabo kanti imagic wallet ifuna unyawo lonwabo kuzothi imagic bag ayifuni ifuna uphapho lopholi but nopholi ifuna kube upholi ophilayo akube upholi ophilayo hayi upholi osufile ufuna kube upholi ophila kukhishwe ke uphapho la khona mase kuzoba khona amadoda amadala ke amadoda ahlala okhambeni amadoda ahlala okhambeni ke wona ke adla iwayini aphuza ired wine aphinda aphuze futhi ugologo obuvu preferable bathande iviceroy bona baningi ababovota bona bafuna iviceroy nami indlela engathi menginikezelwa lamaqiniso anganikezwe la ngakhona yebo ukuthi namba abantu uma wasebenza labantu ubavusa kanje then ke ngafundiswa lo nami ngikimi lapho ke angazi usense umunye ugologo ngaphandle kwaloyo bese kuzoba khona ke amadoda kamadala obhadla sibhamise ndiya kukhona ubhadla sibhamise inyoni umakhala egijima njengempanga lenyoni emhlophe ehlala emafinda ubhadla sibhamise inyoni but usibhadla sibhamise ndiya kusuke kushiwo le ndoda le okwazi ukukhomba umbhobho
uthi ayidubule endaweni ukuthi idubule kaSARS idubule kuphi idubule Reserve Bank yenze njalo idubule absence yenze njalo idubule lapha yenze njalo wena usukusho ukuthi imali uyifuna kuphi namhlanje idubule Rhino yenze njalo idubule lapha idubule la khona imali yona ufuna uyithumele eLondon and uBhadla sibamse eNdiya sinombhobho omkhulu leyo ndoda ke yona idla amasi lesithi nombhobho omkhulu umlomo waso isigubhu sekhona sikhulu kodwa awafaka amasi phakathi and lawo masi lawo awenzi nge-stiff papa awenzi ngophuthu awenzi ngesinkwa amasi qobo ofika uwabeke lapha njengoba enjalo wakha nje isosi ulibeke lapha bese ukha ispoon esodwa usithele lapha samasi le ndoda idla ngephunga imisi idubule lo ithuma khona ke usho uthi Bhadla sibamse eNdiya ngifuna sidubule endaweni ukuthi ke manje kunemali khona sidubule endaweni ukuthi indoda leyo yokusebenza indoda eyiqinisa indoda emhlophe kodwa le ndoda iyasebenza ayikho bofu engisho ukuthi ngiveza lezi zinto ngamabomu ngoba akuzona izinto esizothi mezizenza zibe 2 days or 1 day akuzona into nje lento zothi mezizenza but sizenze but sithathe isikhathi kanjalo ufuna wena uma uzofuna lezo zinto lezo ufike kunesikhathi ufika nje kunesikhathi mase siyakwenzela angifuni uma soloku ngifonela ngomhla 21 22 lapho ngoba sengise Johannesburg lapho mhla 23 ngoba sengifly over Zimbabwe fly over Mozambique ngifly over where yabo ngibheke kuphi ngibheke eMalawi ngalondlela ke asisenzeni konke kusenesikhathi siseconducive isikhathi sisazivumela there after kuzokwazi ukuthi kwenzeke into engifuna ukuthi ke sikhulumela ile ake sibe serious akuyona le nto ayenzeki le nto akuyona futhi akuyona ayikho into enjeyana uyabona nami esikhuluma ngabantu ababa nepride that they cannot use to pay school fees sengane ababa nepride that cannot buy amathaya emoto abe nepride umuntu ebengenawo ngisho i-airtime efonini kodwa ipride anayo inkulu kakhulu uyabona lento lefuna ngiyikhulume i-level of poverty kulezi nyanga eziganwe izangoma futhi it's extreme awukwazi ukuthi uzothi umkakho ethwasile aphinda asebenze esikoleni apheke that is unethical awukwazi ukuthi wena ushiye unkosikazi wakhe ekhaya acela ingane zomakhelwane ukuthi azilethwe kuyena wena uhambe uyoshayela itruck ngoba isigodlweni akusebenzeki into edala leyo ipride kunezinto nina enime phezukwazi ukuthi mina wami unkosikazi wathwasa yabona le nto iyadinga ukuthi sihlaleleni phansi sibheke ukuthi how can I help you before I can even help you stop judging us ukuthi awusebenzi wena nenyanga engathwasanga usebenze nenyanga sefletini usebenza nenyanga sedolobha but what am I bringing to you it values it will quench poverty when but when awukwazi ukwenza lo your pride is augmented ngenisingisi manje augmented ngizokuchaza njani augmented ngosiyami izangoma lezi nje izangoma phela lezi seyibhema isinefuke manje zithi uthini lo mntwana abantu bayithi mana kancane awukwazi ukuthi ungathi kungenzeki izindlu ziplasteliwe zingapendiwe seguge iplasti sihlaza lapha phansi uma uzongipersecute mina uthi angikwazi ukuthi hey babudodela mina owami unkosikazi wathwasa mina ngangena idlozi la ngempela ukuphi pho mkhulu hayi ngibambe nje lama taxini kodwa ngayeka noma yini mekulunga into zami lapho umuntu ukhuluma lapho umuntu una 57 years old ukhuluma lapho umuntu una 57 years old khuluma lapho umuntu una 3 years uthola impesheni yabo lezo zinto lezi ziyadinga ukuthi silwe sengabelaphi bendabuko ukuvala le gap ekhona phakathi kwabalaphi bendabuko ipoverty ihlukaniseka kunabalaphi bendabuko abahlupheka kakhulu kunabalaphi bendabuko abarish kakhulu ongazi ukuthi labantu laba le gap ivulwe yini do you know why le gap ivulwe umona kulaba ba rich laba ba rich bahamba baye kuma podcast bayovala ukuthi usibani ningabafaki la bahamba baye kuma community radio stations bayovala
ukuthi usibani anga interviewa la ngalo ndlela mase bona babe kude kakhulu kade bene access sekungcono kade bene access yokuya even kuma phephandaba bafike bangavuma ukuthi uzo advertise kulelo phepha methi meko advertise bani ngiyahoxisa wonke ama advertise ngalo ndlela base baba kude baba nento yokuxhaphaza ke laba ba rich okuxhaphaza lezangoma nezinyanga lezi ayizincane lezi ezimpofu aziphekisa imbiza o20 liter awungezothi ngizokhahleleka manje ke ngizokushaya ngempela mina ngaphuma ngisho le screening ngizokushaya nje kufahla kona ifoni ngiphume ngifike ngikhahlele ngiphume ngifike ngikushaya ungenza lutho ngifike futhi ngiqhwebe ngenza lutho ngifike uqhwebe ngebhodlela ungenza lutho ngeke ungenze lutho vese bese ngibuyele efonini ngihlale phansi ngiyadlala listen to me carefully lezi nyanga ezinemali esesinemali enkulu esezikude kakhulu ngewet ziyakwazi ukuya lezi zangoma zibaphekise o20 liter apa u4 u500 u500 u20 liter take it or leave it uMakhosi upheka ngeinkuni akazithengi uMakhosi upheka ngamanzi wakhe emfuleni akawathengi uMakhosi upheka umuthi awucebulile akawuthengi umuthi wenza imali uziphekelana yena uzibona ngathi lo 500 imningi ngoba he has lost nothing athathe ke manje unika lenyanga lenyanga ithathe lento ifake ema-pharmacies wena uyothenga umuthi wakho e-pharmacy usubizwa ngelinye igama manje lezi ke ezisele lapha na ku segment le poor akusayeki kuzona ukoyisisa because abasathembi lutho bathi noSibandana wafika okhuluma manje kuthini namhlanje simbona ehamba amabhano namhlanje simbona kuphi simbona kuphi kodwa lo uphumela izandleni zami ake sibone ukuthi lezi nyanga sizozisiza kanjani ake sibone ukuthi lezi nyanga sizozisiza kanjani ngoba kukhona into engeyona eyenzekayo ngoba into sifuna ukubona abantu bakithi besizakala ngoba le poverty esikhuluma ngayo akuyona le ithonge lalibanike yona labantu baphuka kakhulu but bane pride. They now have a pride and they suspect everybody as a threat kubona. Alonje this is babu doctor basiza bamthethe kahle. Into engifuna ukuyichaza ke la ukuthi ke singakwazi ukubasiza those who can be assisted, not everybody. Those who can be assisted. Angiyikhuluma warning, avoid isithwalo if you are not ready. Stop being emotional. Avoid isithwalo if you are not ready. Kunabantu abangazi bathwalelana, kunabantu abangazi bafuna siphi isithwalo, kunabantu abafuna uku-advise wena oyinyanga ngesithwalo. Awukwazi uku-advise umuntu ngento edinga yena. Azothi mase imhlophe ihluphe yena, izothi mase ingamsizi kuba yena okhala. Umuntu akazi ukuthi isiphi isithwalo asifuna, ufuna isithwalo esinjani because ziningi lezi zinto kodwa wena uya just being emotional ngathi wena into ohluphekayo. Ziningi inhlobo zezithwalo. Isithwalo sideterminwa imali osukunayo. Period. Isithwalo sideterminwa imali osuke unayo. Iyona ke ukuthi lesithwalo uthi uyasifuna kule mali onayo ngeke ukwazi ukusithola. Period. Ngoba izithwalo utsheliwe uziqala kumalini. Manje njengoba ufika no5000, ufika no2000, uthi uno3000 ufuna ukuthatha isithwalo manje ngeke uthi une1000 uthi ufuna ukuthwala uzothwala ngozonikela ngomphefumulo wakho kanjani engisho ukuthi ake siyibuke ukuthi really wena uyasidinga isithwalo and le mali othi unayo ingasebenza ukuthi wenze into ezithwala ngoba manje siyabuka ukuthi abantu bayifuna izithwalo but they literally don't understand ukuthi yini abayifunayo and they are quickly to be emotional. Angazuthi yena esakhe isithwalo ufuna sihluke ngoba yena udabukisa kakhulu. Isithwalo sinjalo. Isithwalo sikujaja fairly. Isithwalo sikujaja fairly regardless ukuthi wo emotional usithatha noma isithwalo sinamndaba nomuntu serious. Kwenzeka lento ufuna yenzeke ngesikhathi ufuna yenzeke ngaso. Lento ekufuna yenzeke period ayishintshi ukuthi wena ubudabukisa. Uma ngathi ubhali exam mase kukhishwa ama report lapha regardless ukuthi wena uyadabukisa manje sekhishwa ama report noma okay odwa efana lento ayibhalayo yona lozobizelwa yona lapha futhi ama report akho lento ayibhala isikhathi ubhalwe iexam nakhona ke la isithwaleni isithwalo akekho umuntu ozoncengwa
Umuntu ufuna atshelwe iqiniso ukuthi lento oyithathayo ngale mali oyiphethe ngeke uzuyithole. Njengoba uthi uhlala wedwa endlini, uhlala wedwa endlini u1 room, omunye umuntu befika uzofikela kuphi, uzofikela ubeke khona into esithwala, ngeke uzokwazi ukuthatha isithwalo ngokunjalo. Ne lifestyle yakho othi ufuna siyibheke njengoba udawa kangaka nje utshwala, ngeke uthi awulungile isithwalo wena. Isithwalo simfuna umuntu nje kuzobe sathi ubulela isithwalo ubulela utshwala. This is Babu Dad, this is what I'm funa ukuphila. Ngifuna ukungena kule nto le. Topic yami ithi abantu besifazane abakwe business industry or tax industry. Labantu laba abekho ku tax industry. Bakwi taxi business. And now the taxi business yakhona SMME. It's a small micro business leyanto. Ngeke ube ne business unama taxi awu3. Mase kuthiwa wena usoma business emataxini unama taxi awu3. Number 1, itax yokuqala ikhokha 18,288. Eyokuqala le yakhokha. Njoba ikhokha 18,288, iparking la ipaka khona ikhokha 800 rand. That is 19,000 manje yabo. Ekhokhwe le tax. Le tax lena inama rank fee, inama extras eceleni. Aqoqa plus or minus 2,500. Uyanguthi isithi 20,500 le tax le. Le tax lena enendleko zika 20,500. Iyona ekhokhayo. Mase kuzothi ngosuku lo tax yenza 1,100 a day. ASBili tax ayikho esimene right. Iyiphela. Ibuya no 350 no 450, no 350 no 450, no 200 kokunye. ASBili iyiphela. Mase kuthi le ishaya inganzi isikole. Abazali bakhokha ngeensuku ezingefani. Ngalo ndlela abekho umuntu ama tax awu3. We are not a taxi business practitioner. Angazi lento sizoyichaza njengoba kufinyelela lana kuthathwa sangathi abantu bamatekisi abafuna ukhokha itax. Uzoyikhokha kanjani itax intela kokuhulumeni ube uvese wena une tax eyiphela eletha 450 rand kuwena. Le tax ekhokhayo inendleko zika 22,000. Inendleko zika 22,000 yenza 1,100 every day. Ina 2 weeks ewusebenzayo, ku 4 weeks ewusebenza ama Sundays awu2 ewasebenza ngoba isebenza nge10. Le tax le yenza 32,000. Mase kuholelwe udrive 6,000. Angikwazi ukubala kusala malini. Mase kubizwa ukuthi bese kuthiwa wena ufuna ukukhokha ke intela ngoba niselibizwa igama la kuthiwa uya in industry. We are not in industry. We are not in industry. Ayiki industry ene revenue ka 3,800. Ayiki revenue industry njalo. Ayiki industry. Ezinye izinto because of kuvunyelwe ama terms are wrong and that acquired government ukuthi abe nesandla because ni or osomatekisi sebevese bavume item ekungeyona. Laba bantu bangama micro business practitioners. Okwenzeka noma yini kuleyatekisi ingasebenzi ngesinye isikhathi. Umphakathi usho ukuthi umphakathi thothi ayisebenzanga itax. Kodwa imali efuneka ku tax le ekhokha is 22,500 akushintshile lokho. La irent epaka khona ufuna ibe rentile. I-rent fee ufuna ibe ikhokhile. Zonke indleko zayo ukuthi practice ufuna ihlezi ikhokhile. Imali efunwa ibank ufuna ibe ikhokhile. Regardless ukuthi bisenze noma ibingasebenzi. Lo muntu kumbiza kanjani ngosoma business? And abantu abesifazane ke abalapha ke kuyi disaster ke kubona. Kuwes kungcono kakhulu abantu besithi mhlawumbe bona bayi understand chemistry, but when it comes to umuntu wesifazane ene tax ethatha izingane zesikole ngoba usuke eqale ngayo verse engeke azaziyeke ingane zesikole enemoto eyiphela. Imoto eyiphela uyisebenza u7 days because le moto into eziningi ihleze zifa. Into eziningi izona ihleze zifa. Engisho ukuthi umuntu wesifazane instead of having imoto ekhokha 22,000, it is stop that payment. Tshela ukuthi abayithathe lo moto. Abayithathe lo moto upreserve le mali okade uyihambisa lapha ya. And focus entweni ezokunika igeneration of income. Ya understand? Bheka into ezokunika imali yangempela.
hayi le mali ngoba ngeke into oyideposit ngo150 iphinde yona ikuhlukanise almost 25% walo mali osuku uyikhokhile. I-deposit inkulu kakhulu and installment isikhulu kangcono kuma i-deposit 150 kusho ukuthi iyona ikhomba yibo 3500 ngoba vese i-deposit is already high. It's already high. Nje ake siyibukeni ne-language ngoba lento okuba nolimo okungelona kwenza ukuthi sebe nama mistakes because nje izinto esizitsheliwe kuzona kwathiwa siwe in taxi industry. Mina ngikho ku taxi industry if ukuthi ngineke moto ethathe ngaze isikole engazi ngine short zohola malini kuphela unyanga nginemoto eyiphela engasebenzi zonke insuku nginemoto ekhokhayo imoto njengoba ikhokha inedleko zika 22600 22200 elemoto efuza ukuthi ngibe nginayo ngayo yonke isikhathi le moto ibinginika u1100 iminginike kakhulu ibinginike no900 kokunye kulesithathu ibinginika u700 ku depend ukuthi amathenda bang ngoba ikhumbi yangempela inamalodi awu5 ikhumbi yangempela inawu2 asekuseni ineyodwa yasemini inawu2 antambama. You call that as a business? Is that what you call a business? We are not calling that a business. Ngoba if it was a business, it should be if it was an industry, it should be recognized by the state officially. Sinama taxi officially out 260 plus or minus 260, but ama taxi angaziwa it's about 150,000 angarichwa kulutho, meaning that ama taxes nas around 400,000 angikho ke lapha. Ngisekutheni i-fuel consumption yalo ma taxi it warranties 2 billion ngonyaka. It warranties 2 billion ngonyaka. Kwenzekani labantu indaba bengabe nayo funding ehlukile. Live alone ukuthi uzonikwa itekisi but kube khona imali osupportwa ngayo ukuthi ngoba vese wena ulekelela ukuthutha umphakathi ngo65%. U65% umphakathi uthathwa amakhumbi. The rest kuhlukaniselana ibhasi nezitimela. Lo shintshi lo kuhlukaniselana ibhasi ngoba kwezinto akukhongisha isitimela leso. U65% and laba bantu abana akukho mali abaxhaswa ngayo ukuthi ngoba vese nenza nje sizokunika imali engaka. Imali ezosuka ku-association mase bheka ngeindleko zama-tax onazo, higher you go better it becomes, lower you go better lower it becomes. Abanayo into nje kodwa kanti bona njengoba benemoto ezo-400,000 i-consumption ka-fuel kubona it is larger than anything that you can imagine. It is larger than anything that you can imagine. And our government is not doing anything because usetheba kwi-industry. If usuku kwi-industry, we don't need government. Kanti ube beku-micro business. Beku-micro business. Ngabe i-startup osehlukile. Ngabe nale tax efuna ukuthi bayikhokhile ngabe abayikhokhanga. This is Babu Hotel. This is Babu Jabu. Mfana umhleje kehlelo mlungu. Siyabonga.